bazomsiza ngempela bavele bemkhombe ngesibhamu. Abanye bakhipha imbese. Athi Magumede, awu ngihliki, awu bafethu ngicela nimxolele umkhulu soninika imali. Imali enifunayo soninika yona. Ningalinge nje nimthinte. Hayi avele lo phethe isibhamu avele aqonde kumina ngibamba ngihudula athoza la wena. Funa ukuyokwenza enye into ngala angihudula ngishaye kokhonkola ngishaye kokhonkola yabo nje naku la ngilimele yabo nje naku la ngilimele eqolo la ngilimele ithanga leli ingane sezingirabhe zangirabha no sisintombi umshana wakhe umkhulu sengirabhe wangirabha iqolo leli alivumi nala ithangeni angazi ngoba lihuzu kanga kodwa lithanda ukuba nepain ngishuthi ngesikhathi ngishayeka ngedolo ukukhonkolo hayi abese ngithi mina ngizokunika imali mfethu ungangidlwenkuli ungangibulali ngizokunika imali hayi angihudula athi asishone khona uyothatha imali nangempela masibuya ngibona ukuthi umkhulu uselele phansi mayelele phansi umkhulu ngiyayibona nenduku yakhe phansi kushuthi bathema bethi akakhipha imali emotweni wangena emotweni wathatha induku kuba ulwa nabo mengibheka nje ngokwamangazi ngoba ngibone ngenduku seyiphansi kusho ukuthi wathatha induku shuthi bavele bamshaya inxeba la ovalweni la enhliziyweni. Select Africa TV bafowethu igama ngikwazi uThobisani wakaMthembu. Emani ngibona bafowethu ngihleli nalentokazi namhlanje kubhlungu kangizange kahleze siyiphaphele masinayo niyasazi nje ngidown kakhulu bafowethu indaba ezimbi ezingificile namhlanje ekseni mangivuka akukho mnandi bafowethu ngithe ngisondele eduzane kwayo ngizwe udaba lwayo akukho kuhle. Mama asikubingelele sikwamukele kwiSelect Africa TV. Yebo bafowethu ninjani? Siyaphila mawami kubi uzivuse ekseni mfowethu namhlanje ngizofika la kwakho ngangithi ngizofika kumnandi kodwa kubhlungu namhlanje awusithatha usibheke nasi isimo esibi esenzakalile naba bantu. Sisuke lana ngolosine nomkhulu bayamazi abaningi umkhulu usibethe umvilasi sengisebenze naye iminyaka uyena ongidrivela imoto uyena owenza yonke into lekhaya ukungisiza nje for umsebenzi wami wempilo mhlawumbe ngisuze sisuke ngolosini siya eGoli siye sidluleke eHarrismith la sifike silale khona elala nathi usho ukuthi masike esikhothi singene egarage sifaka upetrol bese siyadlula masidlula nje kancane ebridgeni lasesikhothi ivela imoto ishaya ugearbox mawushaya ugearbox iye phambili iye emuva iye phambili iye emuva ingabusavuma ukuhamba shuthi sizame indlela zokuthi sithole usizo kojipa lapho ojipa mfethu bahlele be up and down kodwa nje usathane wathatha indawo yakhe kwaze kwahlwa sizama ojipa sifona singatholi isizo. Kuthe ngabo 8 kwakhona amaphoyisa afikayo mayifika lamaphoyisa ayo5 kwangathi ayasiza nabo uMagumede mhlawumbe umfazi asuze kwenze njani siwatshene hayi kube ngathi ayafona zama ukusisiza ukuthi sithole ujipa haya lokho awuthole abanye babalwa kwezinye indawo abanye bathi balwa kwezinye indawo base bethi hayi sozama ukuthi enesiqhubekele egarage eliphambili siyonitholela ngeke singabafica ojipa phambili. Hayi nangempela ke silinde sihlale lapho kusukela ngabo 8 silinde ukuthi uyeza ujipa hayi kuyidlulela imoto noma sicela usizo ezimotweni ziyasidlula. Hayi kanti nawashilo amaphoyisa ukuthi indawo errong lapha kwakufanele ukuthi mayefika wona engcono athathe thina sishiya imoto anishiye garage imoto noma ingathathwa okusalayo uyophinda uyithengeni. Yes kuba kanjalo. Hayi nangempela ke siloko silindile size sisele baba silale khona emotweni. Yebo uma sizela silala siphapha mase siphaphamiswa umuntu ongqongqoze windini athi mkhulu sikusize ngani nani inkinga ikephi inkinga emotweni avula iwindow umkhulu athi hayi inkinga iku gearbox athi awusingakusiza kanjani thina singakhona ukukusiza awuthi sixoxe
ayahlika umkhulu. Mayehlika umkhulu, mayethi nje phansi ethi mhlampe bazomsiza ngempela bavele bemkhombe ngesibhamu. Abanye bakhipha imbese. Athi Magumede, hawu ngihlike, hawu bafethu ngicela nimxolele umkhulu soninika imali. Imali enifunayo soninika yona. Ningalinge nje nimthinte. Hayi avele lo phethe isibhamu avele aqonde kumina ngibamba ngihudula thoza la wena. Funa ukuyokwenza enye into ngala angihudula ngishaye kokhonkola ngishaye kokhonkola yabo nje naku la ngilimele yabo nje naku la ngilimele eqolo la ngilimele ithanga leli ingane sezingirabhe zangirabha no sisintombi umshana wakhe umkhulu sengirabhe wangirabha iqolo leli alivumi nala ithangeni angazi ngoba lihuzu kanga kodwa lithanda ukuba nepain ngishuthi ngesikhathi ngishayeka ngedolo ukhonkolo hayi abese ngithi mina ngizokunika imali mfethu ungangidlwenkuli ungangibulali ngizokunika imali hayi angihudula athi asishone khona uyothatha imali nangempela masibuya ngibona ukuthi umkhulu uselele phansi mayelele phansi umkhulu ngiyayibona nenduku yakhe ephansi kushuthi bathema bethi akakhipha imali emotweni wangena emotweni wathatha induku kuba ulwa nabo mengibheka nje ngokwamangazi ngoba ngibone ngenduku seyiphansi kusho ukuthi wathatha induku shuthi bavele bamshaya inxeba la ovalweni la enhliziyweni ngoba mina ngibone sengibuya sengihudula lo sengikhipha imali wathatha neselfone ebeyisechajini wabale wathi bafethu sesiqedile asambeni basuka laba bebemkakile umkhulu kusho bebegadi ukuthi mevuka baphinde bemqedele ishu hayi babaleka angibazi ukuthi bebehamba ngani ngoba bekumnyama kodwa futhi bengekho moto ebephambi kwethu neke emva kwethu phela ukuthi lapha nake kunezihlahla lezi ezitshalwe emgaqweni izona ezithile mhlawumbe imoto bayimisa ngale kulomgaqo zeThekwini bayicima yo asibonanga moto hayi ngizama ukufuna usizo ngizama ukufika go2 ekuzeni kokusa hayi imoto ke nje azimi ebusuku hayi ngize ngifonela umshana wakhe ke usisintombi ngimxoxela ukuthi sekwenzeka into kanje nathi awu malimekazi ngizozama ukuthi ngifonele uBhutgundi ngikwazi ukuthi ngimlokhuza akwazi ukuthi naye asondele ngalapha ayalokethi uyamfonela kusho ukuthi ifoni uyicishile athi uyamfonela ifoni uyicishile hayi ukuthi ekuzeni kokusabona uBhutgundi mevula icingo ukuthi hayi kade mfonela intombi bese yamtshena ukuthi sekwenza into ekanje kumalume wami angifonele ngimtshene athi ngiza lapho manje nje malumekazi athi ngwavela ngingeni namhlanje ngingena kusasa ushaya imoto weza ufike nje uBhutgundi sekukhona ilento abajipa amaphoyisa eserekhuzile esefikile ahamba nalabo bathatha idumbu sebefikile bahamba bathe nje besanda kuhamba wabeqhamuka madoda ufice laba abajipa nalaba namaphoyisa sangibhalisa usuhleli sonke lesikhathi manje nomkhulu usedlulile usethulile isihluku esingaka usethulile and isihluku kwaphela igebengu zithatha imali zithatha ama cellphone zihambe nawo bekosikhotheni straight la bekosikhotheni nje straight yini abambulalela yona ngoba usubatshela ukuthi ngizoninikeza imali yebo yini abambulalela yona yo Ningizimu Afrika istory sebhlungu kakhulu isebhlungu le story asazi bafowethu sesiphila nezilwane abantu baphenduka ezilwane hayi baphila ngezilwane mama ubufisa senze kanjani ubufisa ukuthi iNingizimu Afrika umphakathi ngicabanga ukuthi ungowabantu ungweNingizimu Afrika yonke abantu baningi ubufisa kwenzeke njani mama bengifisa ngoba umkhulu unomuzi la ngaphesheya komfula nje la eMzinyathi yes sengingaxoxa nomndeni wakhe ukuthi bekungaba kuhle ngoba umuzi wakhe usanda kuphela uqala ukuhlala kona ngabo May June siqala ukwakha ngabo February bengifisa ukuthi angcwatshelwe kuona ngoba lo ke Pine Town umuzi ngiyakwazi ukungcwatshelwa kuona ngoba ngicwatshwa lapha ndawonye emathuneni ndawonye yes bengifisa ukuthi angcwatshelwe ngesizotha la emzini wakhe abakubo ke bekade bethe izolo bacabanga ukuthi angcwatshelwe ekhaya kubo la kukhona obaba bakhe
ngoba lapha ePhanyithani ngicatshwe emathuneni ndawo. Yeah. Mina ngokwami ngendlela uthanda ngayo lwami uzophesheya ube sanothando lolu sekuzoba nzima ukuthi athi meseshonile engakahlali kakhulu nakuona seyongcwatshwa le ekhaya kubo kanti mezongcwatshwa la kuzoba lula khona abebefisa ukuthi bangilekelele ukona konke lokho okwenzekile. Umasingcwabisane ukhona oAbob kodwa ke ngiyazi njengoba sibantu abantu babantu sisebenza ngabantu baningi abantu abofisa ukufinyelela babe khona emngcwabeni wakhe ngoba umndeni uthe efanele afihlwe ngesonto. Isonto lomhla kube kumhla bani isonto kodwa leli elizayo isonto elizayo ngoba kukhona osisi abayimaNazaretha emndenini. Ngiyacabanga ukuthi njengoba namhlanje kuMgqibelo 29 uyofihlwa ngesonto lomhla ka6 December mhla ka7 mhla 7 ngesonto uzofihlwa ngalo. Bakhona ke sebengifonele emebezwa basho ukuthi sifisa ukuxhasa amagumede njengoba usemthimini obungaka asazi ukuthi senze njani. Hayi ngiyabamukela ayikho inkinga kwabafuna ukuthi bangixhase ngoba ngazi ukuthi kuyobe khona abantu abangakanani. Omasingcwabisane vele baba nesikalo sabo. Angazi ukuthi abantu bayobe bengakanani so kwabafisa ukungixhasa bangangifonela. Ukuze sikwazi ukuthi umkhulu simfihle ngesizotha. Ningizimu Afrika ayibambe ikhona yesho njalo baba uMsweli kulesimo esikanjena bafowethu ezivele siqhamuke nje kanje kungalindelekile. Siyanxusa ingane zakwethu ukuthi asifakeni isandla la sikwazi ukusukuma silekelele kubonakala ukuthi kwenzeka kanjani ukuze umkhulu azohamba ngesizotha because njengoba esho nje umama Magumede niyamazi wembiza umhlabaza Suza umama wesizwe umama osiza abantu kakhulu. Besifisa bafowethu uthini alekeleleke. Siyanxusa ukuthi bafowethu onenhliziyo yokuthi yokupha yokulekelela siyacela ukuthi alekelele kulesimo njengoba esho nje kunzima bafowethu kunzima. Siyanxusa kakhulu mama mhlambe inamba esingakwazi ukuthi abantu bekwazi ukuthola kuzona singabapha abantu. Sicela ukuthi sibaphe lezo inamba noma sizoyibhala lapha phansi singayibhala phansi ukuze bekwazi ukuthi baxhumane nami straight. So inamba bafowethu sizoyibhala lapho phansi enizokwazi ukuxhumana nami. Singayisho siphinde siyibhale akunankinga. Alright mama ngicela ungisholo 071 729 1413. Uphinde kube yile ethi 078 559 3309. Bengifisa ikhehla lami ngcwabeke kahle ngesizotha bengimthanda kakhulu umkhulu namanje futhi ngisamthanda. Ngiyafisa ukuthi ahambe ngesizotha njengendoda naye ahambe ngesikhumba senkomo njengoba amadoda angcwatshwa ngesikhumba senkomo. Ukwazi ukuthi aphelele abe indoda ngoba unkosikazi oqala washona. Owesibili ukhona umama uMabiyela. Ngiyafisa ukuthi sibambisane naye kakhulu ingane zingasokoli uningane ezu3 kuyena. Ngiyafisa ukuthi silungise indaba njengoba ngisho ukuthi kumele lwamuzi njengoba sasiwakha nje sasiwakhela lezi ingane ezincane zankosikazi omncane uMabiyela lwengilamayena. Ngiyafisa ukuthi ngoba enezingane ezintathu nje abafana ababili nentombazane axhaseke. Ukwazi ukuthi lezi ingane lo muzi ubhalwe ngazo ukwazi ukuthi ngibambisane naye methanda ukuthi sibambisane abafazi besithembu kuba njalo ke vele kuba khona lokho kube khona kodwa usebonile indlela engimkhonze ngayo engimthanda ngayo nezinto engimenzela zona. Ubonile ukuthi hayi angikho kuloyo nto mina ngisethenini nje fanele asizakale axhaseke. Lezi ingane zisezincane kakhulu ngoba eyokugcinisa nonyaka owodwa. Eyokugcina nje intombazane inonyaka owodwa. Kumele ukuthi lezi ingane ixhaseke ngendlela eyiyona yona kungathi ngoba kuhamba umkhulu bese ngithi hayi kuphelile. Kumele ukuthi ngimsize nami ngayo yonke indlela.
Mama siyathobeka kakhulu isikhathi sakho sifike ngesikhathi esibi kubuhlungu eNingizimu Afrika. Sicela ukuthi siyanxusa ukuthi abalekeleleke umndeni ukwazi ukuthi ufihle ithambo likamkhulu ngendlela eright. Njengoba sishilo inamba sizokwazi ukuthi nimthole umama ixhumane naye nibone ukuthi nilekelela kanjani, njengoba bekhala nje ukuthi uyafisa nangokuthi umkhulu aphelezeleke ngesilwane esithize inkomo siyanxusa kakhulu ukuthi uma ukhona indlela abayibonayo le video bakwazi ukulekelela. Siyanxusa kakhulu, siyathobeka. Select Africa TV besifikile simama. Mama mhlawumbe khona okusalayo ongafisa ukusho? Hayi, ngingabonga kakhulu nje umhlaba wonke. Umama uMagumede umhlaba umfazi asuze. Ngingabonga kakhulu ngoba sisebenza nabantu abaningi kakhulu mfowethu. Yebo uMasingcwabisane uyakwenza konke kodwa ngendlela engibona ngayo mina ngibona engathi kuyoba kancane ngoba baningi kakhulu abantu engisebenza ngabo. Abantu ukuthi mabeza ukuthi umkhulu akasekho emhlabeni bengihlale ngihamba naye kuphi nakuphi beze besibize ngamawele. Bethi ayinqola ihlukani noSeyili. Namhlanje ihlukanile noSeyili, angazi kanjani. Angazi kanjani. Namanje ngibhlungu. Ngibhlungu nje kakhulu. Ngiyafisa nje ukuthi konke kwenzeke ngesizotha, ahlonipheke ngendlela. Bonakale ukuthi besibambisene. Yebo kwabafisayo ukungixhasa bangangixhasa. Ngiyacabanga ukuthi umndeni njengoba sixoxisana nje nawo uzokwazi ukuthi mawufika sikwazi ukuthi sixoxe into egcwele ukuthi ngoba ngifisa ukuthi afihlwe la kwakhe emzinyathi. Uma ke bevuma ayikho inkinga. Kwabakude bazoxoxa babone ukuthi kwenziwa kanjani. Kwabakude abafisa ukuze emngcwabeni kamkhulu siyabavumela nabo, ibona abazobona ukuthi bahlanganisa kanjani ukuze emngcwabeni kamkhulu. Kwabafisa ukufaka okuthile bangafaka, bangangifonela kulezi namba zombili ngoba lenenye ihambe neselfoni abayithathile. Yabo nje ngilimele nasemlonyweni la ungishaya ingoma umva wesibhamu lesikhotheni loni. Ngiyafisa ukuthi kwabakude bakwazi ukuthi bangifonele ku-071 729 1413. Mhlabaza Suze uMagumede. Kuzoba 078 559 3309. Inamba zami lezo zombili kuba nentsha ihambe nefoni le abayithathile. Babafisayo ukusixhasa. Kukwena ukuthi usixhasa ngani. Ungaxhasa noma ingane ngoba lwami uzomusha bongakobi nama toilet right. Iyona nto ke le beyisashoda. Okwetende nezihlalo nokunye kuzolethwa uMasingcwabisane. Sobona ke makuthi abantu ke baningi kakhulu kwesame nelinye itende makuthi yazameka nezinye izinto. Kwabafisayo ukuthi basilekelele bangasilekelela. Siyabonga kakhulu ma, siyabonga kakhulu. Niphephisa kakhulu ma, kubuhlungu. Bayasazi hleze siphaphele masihlangene mina nawe and nababona namhlanje ukuthi asikho kulesimo sisesimene esinzima kakhulu sisemanzini. Siyathobeka kakhulu ma isikhathi sakho. Niphephe kakhulu, niphephise kakhulu. Siyathemba ukuthi nodokotela njengoba uzosuka nje ekudokotela bazoxilwa ngendlela eright ukwazi ukubuyela esimeni. Siyabonga ma, siyabonga. Select Africa TV besikhona bafowethu. Ayibambe khona njengoba ehleze esho ubaba uMsweli ukuthi asilekelelane somphakathi waseNingizimu Afrika. Siyafisa ukuthi ngempela namaphoyisa ayilandelele lento ngoba nayo leyo ukuthi lamaphoyisa afikile afika abashiya enza into errong kakhulu. Abanye babantu abanecala lapho because bekumele benze iplan ukuthi ongenani bahlale nomama bamlindise kuze kufike benze iplan ukuthi bekwazi uyafika ithoka lapho izobathatha noma babathatha bababeke egarage because bekuseduzane negarage futhi. Siyanxusa kakhulu ngempela ukuthi abantu abenza umsebenzi wabo. Siyabonga kakhulu seNingizimu Afrika, iSelect Africa TV. Until next time, siyabonga. Siyabonga.